Nginibingelele wey'ngane zakwethu, kuyaphileka lapho? Ngiphile kakhulu mina yabona. Cha, wey'ngane zakwethu, hawu, yazi njalo kade ngisabuka nje lapha sokuthi sengiphuza ukuphawula mhlawumbe yabona. Angithathandi ukuphawula le zinto lezi ezenzakalayo nje e-South Africa, angisololwa hlobo lolo mina, ngize nje ngendaba kaJesu la ukuzokhuluma ngoJesu Kristu. Ngibona khona omunye usisi lapha abathi ugogo Sikhotheni, usisi uTumi Motswaneng. Awu ngijabulile Nkosi yami mangibona loya sisi useyakholwa iNkosi uJesu Kristu yabona. Usenikela impilo yakhe kuJesu Kristu, ngeke ngajabula, ngifuna uqamba amanga yabona. Kuyajabulisa nje ukubona impilo ilokhuzane i-team kaJesu Kristu iwina yabona. Bese kuthi-ke nathi bazalwane thina singabazalwane ngane zakwethu, ngeke ngibone abanye ethi umuntu ngangumzalwane ngangikholwa uJesu Kristu ngase ngishintsha sengiyisangoma. Hayi bafuthu singabe sisabuyela emuva yabona, ukuze sizuze nale mphefumulo le uyabona esisengapha ethimini kaSathane yabona. Ngiyacela ngane zakwethu ukuthi uma uwumzalwane qina ngane wathi emthulekweni, kholwe iNkosi uJesu Kristu yabona. Singavumi ukuthi uSathane asitshontshe from uba umzalwane ukuthi bese siyahamba siyoba izangoma yabona. Yabona gogo Sikhotheni sebeshintshile from being izangoma usewumntwana kaNkulunkulu yabona. So kungijabulise kakhulu nje lokho, ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu abe naye uyabona kulolu hambo olusha. Ngifuna uqamba, ngeke ngajabula yabona. Le video ngiyenza late Nkosi yami, kade aphendukela kuJesu Kristu njengeNkosi nomsindisi ugogo Sikhotheni, kodwa nje-ke I think wenze 1 month ago yabo, or 2 months ago, but kuyangijabulisa. Ngifuna uqamba, ngijabulile yazi ngizithi hayi kuyajabulisa kakhulu. Ngizamulanda bazalwane thina sesikholwa ingane zakuthi singabe siyabuyela emuva endabeni yobungoma yabona. Okunye ngithanda futhi, hey yazi nje uNkulunkulu nginokumbonga, yazi ngimbonge ngoPastor Enigma yabona. Naye ulibambile iqhaza yazi ekutheni a-expose zonke izinto ezenzakalayo eSouth Africa noma ezenzakalayo emhlabeni, echaze namasonto yabona. Namasonto ongamelanga, uma uthi ufuna uJesu Kristu ngempela ongamelanga uye kuwo ngenxa yokuthi akhonza uSathane lawo masonto lawo yabona. So ngeke ngajabula nje kakhulu. Siyambona uNkulunkulu ngobaba uPastor Enigma. Laba balwana ngiyamthanda, nawe nimlalele ngane zakuthi yabona. Into ayikhulumayo ey'ningi zazo ziyiqiniso, mhlawumbe angalenza iphutha lapha ngenxa yokuthi uwumuntu, kodwa bafowethu izinto ey'ningi ayikhulumayo ziyiqiniso yabona, ziyiqiniso yabona. Nama ngimvamisana mhlawumbe umlalela njalo, kodwa nje hayi nginokumbona impela lapha nalapha yabona. Laba abakhuluma iqiniso yabona, ngizamlanda naye simbonge yabona, ukuthi izinto ayikhulumayo ziyabathinta nabantu abadumile, abanye bayasizakala. Mina ngingasho nje ukuthi nokuthi ugogo Sikhotheni asizakale, ngingasho ukuthi i-influence ikhona futhi nakuPastor Enigma. Simbonge uNkulunkulu ngawe baba uPastor Enigma, ngifuna uqamba amanga yabona. So ingane zakwethu asiyibambeni sikholweni iNkosi uJesu ukuze besizakale nabanye abantu, ingane zakwethu. Mina-ke ngikhona into engiyizela njalo ku-YouTube, ngane zakwethu, ukukhuluma ngoJesu Kristu. Angizela mhlawumbe angeke ngi-expose izinto, even though nginolwazi oluningi kabi ngale nto ozo-expose, but I feel like ubaba u-Enigma use-expose into ey'ningi, futhi ngiyambonga uNkulunkulu ngaloya babalo noPastor Enigma bona, use-expose into ey'ningi. So nje siyambonga uNkulunkulu. Mina ngane zakwethu, I only talk about Jesus Christ and the love of Jesus Christ, nanokuthi bangane zakwethu into ekuthiwa isihogo into ekhona, yonke loo nto. So I only talk about that. So siyambonga nje uNkulunkulu. Ngane zakwethu ngogogo Sikhotheni, angifuni uqamba amanga, ngibe happy kakhulu yabona. Kade ngisambona la ku-TikTok. Hayi ngijabule kakhulu ingane zakwethu, angifuni uqamba amanga. Impilo, i-team kaJesu Kristu iyawina, i-team kaSathane iyadliwa. Ingane zakwethu asinikeleni iy'mpilo zethu uJesu Kristu ukuze masifa sihambeni sekhaya ezulwini yabona. Hell is real, heaven is real ingane zakwethu yabona. Akusiyi-joke lento, akusiwumdlalo yabona. uJesu Kristu wazozofela izono zethu. So ilokho ngingane zakwethu namhlanje, angifunda iBhayibheli nje, angidlulise lokho. Bese kuthi okunye ingane zakwethu, in case mhlambe kwabangenawo mhlambe ulokhuzana uTikTok, obvious vele le video ngizoyifota ku-TikTok naku-YouTube. Niphinde ni-check nalapha ku-YouTube, ubarefelele abanye abantu lapha ku-YouTube. Akubalulekanga ukuthi ungilandele ku-YouTube if mhlambe uyangibuka la ku-TikTok, but naku-YouTube ngikhona ingane zakwethu @Sibusiso Heaven yabona. Okay, la ku-TikTok vele @Sibusiso_Mabaso, ono-0 ekugcineni uMabaso wakhona. So nibe right ingane zakwethu, yeah, nibe right, mina usuku oluhle. Sharp.